Siyabingelela. We are proud of ngeteam yami because ngiyayithanda kahle Kaizer Chiefs and ngiyayithanda nje ngohlezi ngiyithanda. So i-problem esinayo incane kodwa mhlambe ama-coach ethu awayiboni. So when he's doing ama-sub up udinga ukufaka abantu abazoba semdlandleni. Ngiyababona bowandile Duba mazobenza ama-sub kodwa abo Silva so igame nje le yade siyidlala namaZulu. Sidinga abantu abazongena bebese forming efanayo nale abadlali abayiyona because uma ubuka uwandile Duba uya drop akangeni naleyo nto leyo. uDa Silva akekho kulowo mdlandla lo. They try abo Lebogang Maboyi. Just imagine Lebogang Maboyi umenza isub. Usanele Velebai. Yabo. Laba abadlali boChase Legs abadlali abazongena bebe nomdlandla simbonile mfethu uwandile Duba. Siyamazi futhi. Simbonile uSilva ake sinikeze labo bo-God Power, bo-Igodora, abantu abazongena bebe nalo ihanga leyo ufuna ukuthola iskim. Amasapha azosinikeza umdlandla. Sidinga amasapha azosinikeza umdlandla mfuthu desidingayo. Sike sithi ukususa uSilva noWandile Duba. Just bring back abo Lebogang Maboyi, boChase Legs, abo Velebai. Isibona ukuthi baphetheni. Because i-team ifuna umuntu wenza amasapha ufaka abantu bazofika noshintsho. uSilva noWandile Duba they won't give you us nothing, but abadlali bethu nabo bayadlala ngendlela yabo. Kodwa when games mangabe sifuna attack sephambili sidinga abantu abafana noLebogang Maboyi. And there's no need ukuthi uLebogang Maboyi simhlalise ebhenjini for isikhathi eside. Siyamazi thina. So bring that man in the field. Use abo Chase Legs. Siyabadinga. Abadlali abanomfutho, abadlali abazofuna ukuya phambili. Because mazofaka uWandile Duba, uSilva, abo babili, i-team ibe i-attack yaphambili. Yabo labo bantu laba dropa kakhulu. Kanti mazofaka uLebogang Maboyi, Igodora uyadlala. I don't understand why bengaboni ukuthi that is a best striker. Singabe sayisebenzisa. We need him. Lebogang Maboyi, we need him. Chase Legs, we need him. And bring back that Hlongwane on the DMC club. As compared to the